7. Talk too early. Oh, indaba. Talking my business, Isintu. Nazo zonke indaba zabasha. This is indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Njalo ngolwesithathu sinika indaba yesintu from 7 to 8 and sekumane ngiyasho nje ukuthi kuba ngolwesithathu. Yes. Ngoba into enhle about i-app, you are able to listen to i-podcast yaloluhlelo nanganoma isiphi isikhathi othanda ngaso, and uyakwazi ukuthi uyishare, ungakwazi ukuthi rewind, and mawufuna mhlambe the parts oyithintayo, mhlambe kune ritual eyenziwayo, mhlambe makube ne miscarriage, uyakwazi ukuthi uye kuyona ufike uyithole, ungayenza noma yini ofisa ukuyenza, uyakwazi ukuyithola, and you are able to listen to the show noma ngabe kuphi, even outside the borders of KZN. So namhlanje kwindaba yesintu sivula nje open line njalo ngoWednesday wokuqala enyangeni ngimeme ke ama guest ama expert azoba nathi kusithatha through isiko, izinto zesintu, ezomsamo, and nawo wonke lawo ma matters. So here le indaba yesintu ngaqala ungifonele ku 0861 596 596 0861 ngemukela ke uMakhosi Mnikathi. Dr. Dlomo sekumukela, welcome to Gagazi. Ngiyabingelela kuwena Sohlaza, ngibingelele e-studio uzakwethu lo esinaye, and ngibingelele nabalaleli emakhaya. Sibonga kakhulu Dr. Mnikathi lo, and ungadideki mawuzo ngiphinde ngithi Dlomo futhi i-double barrel, so Dr. Mnikathi Dlomo she is with us naye. And then bese kuzoba ke umlondi Makubane naye uyisathu sesintu and nasekwelapheni as well. Enkomo sesekubingelela. Sohlaza, ngicela ukubingelela kuwena, ngicela ukubingelela umama Mnikathi, producer uso camera, ngicela ukubingelela nabalaleli nababukeli on YouTube uMathomonya, ngicela ukubingelela. Usongaqala ke ufone, ngiyabafunda nama comments akho ku X, ungakhomenta nakuyona i-Facebook page le ethi indaba with Alex. Bafethu ngini-introduce as ama-experts, and niyalapha nisiza abantu and nazi futhi nezinto ezithinta ke isintu. Namhlanje usakwazi ukubona ngempela ngezinto abantu aba-advisor zona ukuthi abazenze. Bekhona isisho esithi hayi izangoma zidla imbumba ekutheni khona ukuthi umuntu angakutshela into kuyiyona yona. Maybe ngenhloso okunye uthola ukuthi hayi idatha yedlozi ayivumi. Khona izinto mhlambe engaba impawu wena umuntu ekuhlolela noma ekutshela wena ke as a patient or a consumer, ekutshela ukuthi no kufanele ukuthi wenze ukuthi nokuthi or yenza kanje or faka imali ukuthi iqala njalo njalo, and then ubone ukuthi hayi ke la ngiyashawa. Yeah, Sohlaza, ngicabanga ukuthi into ebalekile mawusuke uye kumuntu omelaphi wendabuko, yes, ukulalela igazi. Ungayi kumelaphi wendabuko for the sake ukuthi nje uyojabulisa yena, ngoba into esukuthi impilo yakho le ulalele igazi lakho wena, usaya noma musuqala ese consult konke ke into engengisho kumuntu, yabona inhliziyo yomuntu ngeke uyikhohlise, ngoba umuntu uzazi yena. So ngesikhathi uhleli kumuntu osokumelaphi, kuyashiyana ukuthi uzokwenzani. It's either uyakuhlaziyela, uyakuhlolela, yeah, noma uze ngokomhlahlo. So if kuukuthi umuntu osuke omelaphi wendabuko kwena mhlambe uyakuhlolela, akakuhlaziyeli, uyayazi impilo yakho ukuthi imkanjani. So uyakwazi ukuthi uze ukuthi lo muntu ngempela ngesikhathi egijima ugijima nawe yini noma cha. Okay. So sekufanele ke manje wena umuntu osukuyile kuyena ulalela igazi lakho, mangabe ukuthi awuboni kahle bese uyamtshela ukuthi cha lokho engikuzele mina akusikhona lokho kushayayo, ngoba Sohlaza akufani kushiyena. Yes. Khona ukuthola ukuthi omunye umuntu ngempela uyakumelaphi wendabuko uyobuza ngendaba yokuthi ngiphuphile. Yabona, bese kube khona umuntu oya ngoba esinsiya ngempela ngoba engazi kahle kahle impilo yakhe imi place yakhe khona. Okay. Yeah. All right. Nansi advice kaMagubane la sengikusikho wena umzimba wakho uzokhuluma nawe uzokwazi ukubona. And then bese uyalalela ke ekutheni lento ayishoyo is something generic nje angabuyisho kunombani or kume mhlambe ikuwena. Mnikathi? Yeah, usikse kulona lolu daba. Enye into ukueda nje emazweni akho mnewethu, enye into eyayibaleke. Nathi phela mesingazi fanele sisho. Ninene lapha. Yes. Mitshela njani client ukuthi angazi? No, you need to be honest. Yeah. Ukuthi kuyangihlula? Yes. Ngoba
ngibe nayo lento mhlawumbe abaningoza kwethu bangongishanga esagila ngalokho ngibe nayo lento ethi sesikwi money making business sesiwola sesiwola konke ngoba vele sasingabizelwe kuko konke isangoma nenyanga umthandazi abantu laba bahlukile ababe nama departments abo but seemingly at this day and age it's like wonke umuntu uyazi wonke umuntu uyenza nansi ne social media some of the rituals are openly disclosed on social media which then says uma umuntu ezakimi ngithi ukuthi kwenziwa kanje umuntu will run and compare that same ritual on social media so obviously oyedwa wethu ukhumbula ukuthi ayikho manual esiphuma nayo yokwelapha njenganoma yiphi enye profession khona naba fakeayo and nabanye ababogus as well so namhlanje sina topic ubuza noma nofisa kuyibuza and I welcome you to share understanding yakho because kukhona impendulo eziphuma la kuma guest army but uthola ukuthi wena your version is different kule yabo so by all means you may also take part ungaye ku Facebook page indaba with Alex the question here la ekuthwaseni you find a colleague a friend a member of the family uyothwasa kamagubane and then lo muntu nje bakuphela uDecember nje wayefike khona ngoJanuary and then told omunye owafika mhlambe wahlala khona for 3 months and waphuthula wahamba then the question ke from abantu ababukayo na kwi family nomakhelwane bala kwagobela babuka ukuthi hayi ngathi kudlalwa ngalengane ziyafika ezinye ziyayishiya yini determine i-duration ne length yokuthi uma umuntu eyothwasa ngeke kweqa isikhathi esingaka yini ndaba lo ufike kamvahambe earlier sohlaza into edala lokho ukuthwasa kwabantu akufani nokujula kweziphiwo zabo futhi akufani kufana njenganokudla igobongo ngizonje eqa kancane ngibuye khona ukuthola ukuthi omunye umuntu kufanele alihabule nje for 3 days omunye limkhombe 7 days omunye kube inyanga same thing nakhona la ekuthwaseni la ekuthwaseni kuya ngokuthi umuntu isiphiwo sakhe sijule kangakanani yena ngoba nakhona ekuthwaseni akufanwana khona ukuthola ukuthi omunye umuntu kufanele ayofundiswa indlela yokuthwasa of which ke nayo leyo ndlela ngcono ngoba ukhona nangomama ledezana uzoyichaza of which nayo leyo ndlela leyo yokuthwasa kufanele kube yithongo lomuntu elimlekelelayo kahle kahle umuntu mayothwasa usuke yocathubiswa indlela yokwenza bese kube yithongo lakhe eliphakamayo lapho ukuthi sicela lo mntwana wethu usizelena kanje no iyezwakala just like people go bekwenza i-test ye driving and then omunye ayafail abuye and then abanye babuye phambeleni akuzona izinto njengoba nginasho ezinemanywa all right ngizoze kwena mnikati ngifuna uthatha nje nango uMalinda mjiyakho from eMnambeti Malinda kase all right kunjani Malinda okay sure network sorry buti ngizobuye kwena ngizobuye ngizothatha nangu nomthandazo ucale from emhlabashana sabona nomthandazo sekakasini womokelekile yebo njani siphilile wena siyaphila nathi yes uthini umbuzo sisi noma uku-add yebo bengicela nje ukuba ngicela ukubuza ukuthi nawunenkinga mhlambe yabantu abadala buphupha kodwa bengakhulumi bona bathi noma bephakama kodwa bengakhulumi nje enhlobo kodwa futhi uyaboniswa uphupha izinto noma ulele nje utshelwe ngezinto eziningi nekunjalo kuthini kwamanje abaningi bathi ngivaliwe kodwa futhi ngiyazibuza kanjani ngibe ngiphupha okay ukuze impendulo yakho iqonde sisi mawuthi uyaphupha yini oyiphuphayo ngiphupha nje into ezabantu abadala mhlamba ke ngithi njengoba ngikhulume nawe kanje uthi ukuthi ebusuku ngizatshelwa mhlamba ukuthi unenkingane mhlamba into eziningi nje ngiyaboniswa izinto lekuzokwenzeka into ngitshelwa kuqala ukuthi kuzakwenza ukuthi nangempela bese kwenzeka njengoba ubonisiwe kwenzeke nemithi futhi ngiyayiphupha abangitshela amagama ukuthi hlanganisa kanje noma kufaka imithi phasi bangikhombisa ebusuku ukuthi endaweni ethile kunomuthi othile kodwa kuyeke phambili all right kulungile mnikathi yes ngizusise ethi uvaliwe usake waqala yini indlela yentwaso sisi angisho ukuthi ngivaliwe abaningi bathi kuvaliwe kodwa mina ngizibuza ukuthi kanjani ngibe ngiphupha yes cause ngengaqala ukuthwasa ngithene ngithwasa kugobelade ngithwasa kuyena
kwavela amaphupho ukuthi kungcolile la ngikhona ngamtshela wathi hayi shuthi wena nje ungcolile hayi ngale ngiqhubeka ke ngiqhubene uthe iphupho nje lokugcina engavuka nalo ekuthwaseni wathi umkhulu Uthini sesiyahamba uthe sesiwathi buka abalozi bakho sebeze behlela ngezasi sesiyahamba ke thina ilula into yakho sisi unethonge elihle eliclean eligqamile elingadingi ukuphazanyiswa but unfortunately ngisho lento Sohlaza into asifana nesikole kubantu abahlala mhlawumbe emgungundlovu zokulinganisa nesukuma nezibukezulu iuniform yekole ngeke ifane ama period esikole ngekafani isikhathi sokungena ngesifane but i-curriculum iyafana now if uye esikoleni kungenzeka ukuthi mina kagobela uma mnikathi Dlomo sivuka ngo3 kuyashaya u6 sesiqede yonke into komunye ugobela kuvuka u12 now such things uzothola ukuthi yilezi idlozi ezingalifuni lakho wena muntu ngoba wena uzofika nespirituality sakho mina all that I do is to guide you ukuthi entwaseni wenza kanje uvuka ngalesi sikhathi and why that and I wish ngelinye ilanga ke sixoxe lento ukuthi yini intwaso ngoba that's where it starts umuntu ubuka amabhayi abuke ukuphahla ebusuku mhlawumbe ekseni mebevuka negobongo abuke yini intwaso because ijulile explanation yentwaso iyodwa so that umuntu mayongena entwaseni I understand ukuthi what to expect out of this lento yomavalana nani angaze ngibona ngifuna ukuthi ngithi ayikho but at the end of the day now amathosa kwesisikhathi angena with a certain expectation they understand and then nathi we fail them in a certain expectation I mean in a certain procedure but it's very important to understand ukuthi mangabe uyongena yo initiator zitreat njengengane eyongena esikoleni ama period ngeke afane nawa kaMagubane ngeke ayikho manual again. Right. Ngasepheni kohlelo wena nomthandazo uzothatha ama numbers so that uzokwazi mhlawumbe ukuthola ulwazi olunye eceleni. Mosele kujoyina you listening to Indaba on Kakasi. On Wednesdays njalo sisikhuluma indaba yesintu so today sikhuluma isiko welapha nezinto nje sithinda Umsamo ngobuza noma inofisa kuyibuza. My guest is uMagubane kanye ke nodokotela umnikathi Dlomo. Ngithatha uSiya eThekwini sabona Siya. Yebo baba njani? Siphilile kunjani kwena? Khona futhi ukhuluma no Siyabonga la. Yes Siya uthini umbuzo wakho mfethu sekumukela Kakasini? Mina lapho nginenkinga la ngicela ukusizela ngoba ngizokhulunya ubuzana noba yini manje lapho mina nginenkinga angazi noba nesigcwagcwa angithandezi ebantwini khona sempini esifazane even kana umsebenzi imali ngithona kubafuthi nasenini wakithi nje manje lokho ngiphatha kabi ngoba ngena ukungiphelela ukuthi ngingasavakasha ngena sekhaya so angazi bompe ngingasilekala kanjani. Okay ngizwe iphathe thinda imali wathi ugcina ekhaya uthini nasekhaya akasavakasha akasathandeki. Okay all right so masigamle ukuthi akazi noma nesicwacwa yini even nakubantu besifazana usebenzisa siphi isibongo angizwe baba usebenzisa siphi isibongo usebenzisa umseli no ubebuzela mfethu ukuthi isibongo saka mama noma saka baba wakho hayi esaka baba abazali bashadile bacaca bakwenza konke hayi futhi ubaba washeshe wadlula emthethweni futhi uma bashada eseshadiswa esengasekho nakhona enkantolo kodwa kusho anikhishiwe komalume nina umshado uphelele. Yebo ehambeni kwababa wagezwa ungowesingakena kuyena mina ngoqala kuyena uyinkosana okay wagezwa ehambeni kwakho baba futhi wahamba ngokugula angani ukuthi mhlambe konke agezwe into wena wagezwa wena qobo wagezwa wena ehambeni kwakho baba mawubabe seshonile hayi zange ngigeze yeah uyabona ke manje indaba yakhe leyo ke njenganomuntu oyinkosana kufanele unesinyama wembethe uyithunzi lika baba wakho kufanele manje nakubanje imbuzi ugezwe njengoba ubaba wakhe ehambile emhlabeni wena sekufuna uphakanyiswe ngoba lento iyalimaza sengikhuluma manje even nasemakhaya onke ngizolapha wena kodwa sengicela ukuthi ngilaphe neSouth Africa yonke nawe ngicela ulalele khona into ekishaye uthola ukuthi ekhaya makusehambe ubaba
bese inkosana uthola ukuthi isiba nezinkinga, inkosana futhi ijike yona engasalithandi ini ikhaya noma isiba nezinkinga eziningi. Inkosana uma khamba ubaba ayigeze kanye nabantu bonke, kodwa inkosana ke kube khona imbuzi yayo ekufanele manje na igeze ihlambulukele ukuthi sizohlala kuphi esihlalweni sikababa wayo. So manje wena njengoba ukhala ngokuthi nemali uyibona usuthwele manje namacala kababa wakho angawenzanga, beyizwe lento engishoyo, kufanele ungathandisiseki ngoba unesinyama ekufanele usigeze, kufanele imali ungayiboni, kufanele izinto zakho zingahambi kahle ngoba mangithi ngiyathola nesisekelo sakho asiqinile ngenxa yokuthi uma wakho nobaba wakho balobolene kuphela abacacile. So njengoba bengacacile wena usubanga manje ithongo lakini nela komalume okukhomba ukuthi ela komalume bakhulise nayo inhlanhla kuwena, so sekuyaliwa, sekufuna manje wena ugezwe ngapha bese uqedelela ubaba wakho bese uyakhishwa ngapha bese usiwa kini, into zakho zobe seziyavuleka. Okay, manje ofuthi baba ukuphi mhlawumbe kumele ngiqale ngakho, ngiqale ngigeze noma ngiqale ngiqedelela ubaba bese ngiyageza. Ayikho into ongayenza usebumnyameni, into ekufanele uyenze manje qala ngokugeza kuqala bese kuyimanqa uqedelela ubaba wakho bese niyakhishwa ke emva kwalokho. Okay, hayi ngiyabonga baba, ngiyabonga kakhulu. Thank you. Kwimpendelo yakho Magubane ukhuluma ngendaba layo ukuthi uma baba engasekho kodwa umshado waqhubeka, so lokho kusho account ngoba uthena yes ubaba wadlula bashadiswe nje nomama engasekho, kusho nakhona kulandelwanga imigomo efanele yokuganisa abantu abasuke besaphila. Ngiyacabanga ukuthi enkantolo. Oh okay, so akwenziwa ngesinto. So I don't think ilandelekile imigomo. All right. Ngisuka ko from kusiyange akunomcebo mazibuke mnambethe sabona mcebo nomcebo ukigagasi. Nomcebo kunjani? Nomcebo? Yebo, ninjani? So right, kunjani kwena? Ngiyaphila nami. Yebo ma. Ethini yakhe question ukugagasi? Bena ngicela ukubuza ukuthi indaba leyo yokuphuma uthandelene. Ngoba ngatshela ukuthi ngaphuma ngithande umbilical cord. Kuthi kusho ukuthini lokho empilweni yami nje? Oh okay. Nikathi? Ukuphuma uthandelene kwesinye isikhathi abanye bathi uzela ungqwambile, angithi khona ukuzala umbethe bese ukuzala ungqwambile, so kwesinye isikhathi basemqaleni emzimbeni nje womntwana crosses fuba. Yes, crosses fuba. Mawuzombheka kubantu abaqala ijeni spirituality kunalento ekuthiwa imnqwambo eqokayo, so lento ichaza ukuthi une gift ye spirituality ephuma ethongeni okufanele uhlaziye whether la kamama noma la kababa and uassesse na ukwenzeka kwezinto zakho ke lento yokuphuma noma yokuzalwa unqwambile icishe imatane Magubane nale yokuzala umbethe, but yona ijule kakhulu ngoba ichaza ukuthi siyas identify spirituality sakho ukuthi it has to go with into enobungoma phakathi noma isiphiwo ngizosho njalo esiphuma kubantu abadala esizothi wena kunendlela okuzofanele uhambe ngayo ke it may not be, it can be ubuthandazi kodwa nje spirituality sakho there is a calling involved empilweni yakho. Angazi noma uyangizwa insizwa? Ngiyakuzwa ukuthi ngoba angazi ukuthi ke ngoba manje sengiyabona nesikhathi ehamba umuntu kakhulu yini mhlawumbe engayenza ngoba akaze kwenziwe lutho ngitshelwa nje phela. Akaze kwenziwe lutho kanjani ekhaya within the family? Ekhaya mayelana naleyo nto leyo ngatshelwa nje ukuthi hayi wena wazalwa ukanje. Kuzomane kufanele kube khona igobongo oqala kulona. Ke singesikhe phezulu ngoba kalelo gobongo kufanele silihlolisise. They understand lento engishoyo because sikuvuka njalo nokubangwa izibongo phezulu kwempilo yakho. Into ehamba njalo besixakanisa izinto ezimpumelelo yakho. Angazi nomhamba nami. Yes, so lento le ifike ibe nesikhwele phezukwayo yonke iprogress othi uyayizama and then iphinde futhi idala delay ngoba ugcina umuntu ongathi unekhathazo mekufanele kube khona izinto ekufanele zenziwe ezihambisana nespirituality. So lento yakho kufanele iqale ilandwe ngegobongo ebese kuncengwa leli dlozi elikumbethe ukuthi aliqhume ngendlela okuyiyona and then direction ke izoziveza from there. Kusho ukuthi ke njengamanje uma ngabe ngicaphe ngizama ukulungisa leyo ngqinge empilo yami ngisho na kumuntu
wesintu yes bese kuba uyena ke akunika guidance yeah because ke unfortunately akukona konke esikwazi ukuqeda emoyeni but as sengikulidile ukuthi uzokhona ukuthi uthole guidance but i-first stop yakho ukuthi silande lapha ya ekutheni asilungiselele igobongo okuyilona lizobe seliqhumela ngoba it's very not wise ukuthi kube umuntu okutshelayo ukuthi yenza ukuthi I understand into engishoyo kodwa kufanele kusho lona idlozi ukuthi kahle kahle lento esasikupha yona yile Kuyacaca Kuyacaca. Alright siyabonga indaba eGagasini nawo nombuzo ngomfisa ukucacisa okuthile asithi into kulapha kuphela but indaba zesintu as well lelo hlelo ke lenzele lokho indaba yesintu iba njalo ngolesithathu we started 7 and uyalithola ku app yeGagasi njenge podcast and thank you again for watching it ku YouTube yeGagasi. Alright ukindaba eGagasini alright sikhuluma indaba zesintu and uyabuza nje umbuzo ongaba nawo and inamba ke ithi 0861596596 angikhohliwe nawe ku Facebook ngaya ku Facebook page indaba with Alex Kosila othola khona ithuba lokuthi uzwe omunye umuntu ubuza umbuzo khona lapha and then bese ke eyaphenduleka and then that page la also ngiposta khona ukuthi yini esisuke sizokhuluma ngayo. Alright so I have a question la ivela from umashati ngubane ethi lento yokuthi umuntu ingubo yakhe iyembulwa njengoba de kwenziwe makuthiwa uzalwe embethe uma ke seyintshontshiwe wazi kanjani ukuthi uyibuyise Magubane yabona sohlaza mangabe sokisintshontshiwe ingubo ngihlezi ngibaluleka bonke abantu abembulwa yimina ukuthi ingubo yakho iphathise kwezikhali zamantungwa ngoba meke yakulahlekela akuhlukile nokuthi umoya wakho nawo uthwetshule uphila ngoba lo muntu asimazi lenhlanhla yakho usuke sezoyenzani so now sekufuna manje masusuyenze okwesibili kube khona imbuzo ezingakhe manje sezibambili eyokuqala eyokuyilanda ngokomoya iphinde ibuyize okwembatha uxolise nakubantu abadala bese ngembuzo yesibili uphinde uyiqale phansi manje uyenza iprocess again uphinde uyimbule. Alright so khona isho Magubane ozothi uxolise kubantu abadala wena we victim la intshontshiwe in any case wawuzelwe awazi lutho uxolisa kubani uxolisela ini sohlaza intshontshwa eseyimbulele noma engakayimbuli lento yokuthi yantshontshwa nganzelwe base bayintshontsha make sense singeqonda mfowethu cha mangabe isuka intshontsho nje sibhedlela cha awuxolisi lapho bengithi mina mhlawumbe bese yimbulele wayiphatha ngezandla zakhe yantshontsho but mayithathwa sibhedlela wa investigator wathola ukuthi kahle kahle wayizalwe ngalendlela yes akathole nje imbuzi bese yayilungisa okay so lo ke wayithathile izomnika ama benefits angithi ke manje sohlaza masikhuluma ngengubo kuyashiyana khona ukuthola uthona nesabazi bathi udoti bawuthathe bawulahle khona ukuthola ukuthi mhlambe bakhona abanolwazi oluthize besebenza mhlambe nenyanga nanani bese bethathe besiyothakwa ekhanda enhlanhla uthothi into zakho so mawusuyibuyisa wena usuke ungakayiphili impilo yakho it's like uphethe into kodwa ayikho activated. Okay but lo ezothakwa for ukuthi kube umuthi wakhe ukuthi aphumelele uzophumelela ngento engafanele ne ake ngenze ake ngiede kuloko ubhuda kushoyo uqinisile lo oyithathayo ngale depending ukuthi une intention yokuthatha ingubo yomntanami ngoba enenhloso mhlambe yokungilimaza adicilele phansi iprogress yengane but ake sithi ke ithathwa umuntu nje randomly uyoyisebenzisa ngoba phela kukhona abanye abanolwazi ukuthi kuyathakwa yophumelelisa abantu in that case asithathe as if ayikho harm eyenzekalayo but inhlanhla yakho ithwebuleka to those people ingadirecteki kuwe ingakho sesinxusa ngesimo sembuzi ukuthi ithonga lilande uyembathe wena and then uqhubeke nempilo la ulimala khona ila isimo sengubo yakho sithatheke mhlawumbe esimeni somndeni ngoba mesibuyele emuva sohlaza lento lekuthiwa ingubo noma lomhlwehlwe lo kwakuyinto ebaluleke ngalendlela ukuthi ngisho isifo
esiphatha umntwana uma eke washiselwa lento mhlwehlwe okungangokuba ngisho inkaba yakhe ingakho kwakunalesisho ukuthi inkaba yakho yaqathakelaphi moya yaqathakele emgaqweni uthanda ukuhamba njalo uma ngabe yagqitshwe ekhaya komalume uzohleza umntwana othanda ukuya komalume ngiyalinganisa so lezi izinto they've got such sentimental value empilweni yomuntu especially kwi spirituality sakhe ngoba izona lezi zinto ukhumbula ukuthi lento lo muntwana imkeja esakhule eqala ebumba kuze kuba ingakho kuthi unenhlanhla mawuphuma nayo lento uyayibona leyo so into esuke I sentimental value in your life when it comes to spirituality. All right. Ngiku Johannes Zulu ka Nongoma Makeba. Thiyani? Asakwazi siyajabula ukuthi uphinde ufone indaba ezethu isikhathi eside kakhulu. Okay. Cha ngibingelela nazo ehambeni zakho lapha. Into yebo. Yebo. Ngisacela ukubuza lapha ehambelini mhlawumbe sizongikhumbuza nokuthi imbuzi yasuka kuliphi iswe. Ngisacela ukubuza ukuthi ngesikhathi imbuzi ingakabikho umsebenzi nokucela inhlanhla wawubikwa ngani lokhu ke okwakubikwa ngakho futhi kwabona ukuthi akusasebenzini makusebenza kusetshenziswa imbuzi yangaphandle ngoba nami kulonyaka ngithuke ngoma osozwaneni ukuthi kanti ngangicela nje inhlanhla ngembuzi athi imbuzi ezitha zithe yayisuka phesheya bengifuna ukubuza ke lapho kuhambelwa ukuthi ngesikhathi imbuzi ingakabikho kwakubikwa ngani emsamo umsebenzi. Oh okay umntwana senkungwini ke la ihlaqama nama questions Julie all right yeah uthi imbuzi ingakabikho makuthi akuyona esilwane sala imisebenzi biyenziwa ngane ke phambili. Sohlaza ngiqala ngishukizwa ke le ukuthi imbuzi besingenayo uthini imbuzi kodwa futhi abantu ade befuyile yithi ngoba labantu abasho bayizenza ngicabanga ukuthi usho labantu abafika nemkhombe yes kodwa mawuthi uyabheka imbuzi nanani ziqhamuka la kuthini eAfrica so imbuzi akazi sithi manje abantu abadala yonke into esiyenzayo enasi isisekelo sayo ekade ivele ikhona imbuzi kwasiqaleni ekuqaleni vele ekade ishiswa vele impepho yokukhuluma nabantu abadala ekuqaleni vele ekade ikhona inkomo ekuqaleni sasikade sikhona vele isikapho naphambilini okushiyana ngokuthi ke manje ithongo lona lifunani ngoba khona umsebenzi owushisela impepho nje ubike kubantu abadala uwenze futhi uphumelele ungahambisa imbuzi emsamo yeah bese kube khona umsebenzi odinga ukuthi uphakamisele ngembuzi ebese uyenzeka so manje asikwazi ukuthi singathi kuqala kwakade kufuneka ini ekubeni imbuzi ivele isekelo sokuqala umsebenzi. Uyaphenduleka ndaba? Hayi angiphenduleki ngoba kufuneka ube nesizathu sokuthi imbuzi futhi nabo bafana nami ngoba nami ngiyethuka ngezwe kwabanye abakhulumela amasiko bathi inkomo iyayisebenza qaleni imbuzi ayizange ibe khona kwaZulu imbuzi nje ifike iqhamuka kwelinye izwe kusengikhohliwe izwe ukuthiwa yiphi lizwe lafika imbuzi. Okay no uyezwakala indaba andikazwakala kahle because kahle kulamazwe ase north ye continent la kunogwadule khona okunamakameli nako West Asia ilapho ke okukubo kwezimbuzi lazadabuka khona kodwa uthi unkomose akuyo yonke imisebenzi edinga imbuzi kokunye ukukhuluma nje emsamo bengifisa ukuzwa iview yakho kuleyo mpendulo. Hayi ngathi ngiyezwa ke lapho ngoba uzophela ukukhuluma nabantu abalalela mangabe kungukuthi bayakuzwa laba ngaphandle ukuthi bechithe igazi. Okay nanga umntwana senkungwini. Yes mntwana ngiyaxolisa ngisho ukuthi ngifuna ukuphikisana naye noma umne wethu la endlini siyafunda nathi njoba sila and mhlawumbe I would say 40% of the things that we know we also research them ngoba phela nathi sizalwanga ngo 18 bani but ulwazi siyalikhathalela ingakho bengikujabulela kushoyo nami bengifisa ukuthola kuyo ukuthi iyaphuma phi imbuzi but thina la sifike khona sifike thina imbuzi sisetshenziswa but if I can put to 2% information noma knowledge that I have I know ukuthi kwamsamo wawungekho endlini umsamo kwakuyisibaya
Now that is when then we say vele imbuzi was not that important. Ngoba lakushiswa khona impepho ubaba wekhaya umsamo wawuba isibaya ingakho isibaya sasingangenwa umuntu wesifazane asingenwa umuntu wesifazane ingakho mekuthiwa uyacaca uzungeza ngaphandle uthulwa la emathongeni. So I would agree with yena methi kwakuyinkomo ngoba manje vele inkomo ngeke uyifake endlini ake ngene sohlaza mhlawumbe sisijiqasi kancane kodwa ngifisa ukuzwa ke before ngize kwena nkomo sekutheni ke ithini response yakhe lokho kusho umnikazi Baphendula kandaba? Hayi ulo makhosi ngicela angasishaya isingisi ngoba vele kucima ibani lapha kumina ngoba angifundile. Ngiyaxolisa. All right. Okay. So 66 siyabonga. Okay. So uthanda kujoina now umlaleli wethu umntwana senkungweni lo Mageba ezobuza ukuthi ke mawuthi imisebenzi yenziwa ngeimbuzi. Pho kanti ke ngoba imbuzi qala ibikade ingekho la emazantsi eAfrika besenza ngani. Siyaqhubeka. Owakumbuza uthini 0861 596 596. Indaba ekakasini. My number 0861 596 596. I have Magubane kanye ke nomnikati. Ngithatha uphindile wakazonde nawo kande ngezi. Sabona wephindile? Yebo sawubona Alex njani? Siyaphila ma. Uthini umbuzo wakho namhlanje? Umbuzo wami namhlanje nginenkinga la Alex imina engimdala ekhaya bese kuthi the rest nje ingane zama wami asindisiwe uma wethu ukhonza kule nkonzo yabasindisiwe which means akawalandeli amasiko thina sikhuliswe ugogo obesikhombisa izinto zamasiko isintu ukuthi kwenziwa kanjani even kukhona umuntu oshonile so siye sashonelwa ubhuti wami last week Tuesday so ke masishonelwa ubhuti wami last week Tuesday bese sifika this weekend esisuka kuyona then ke uma wethu amese thina nje umlahlankosi akawuceli kwakhe which was confusing us because thina ugogo wethu wasitshela ukuthi umuntu ulandwa ngomlahlankosi emva kwalokho ke engifisa ukuthi ningicacisele kukona nje engifisa ukubuza singakwazi yini ukuthi inhlambuluko siyenzele kwamaphumulo kagogo la sikhulele khona ngoba nomfowabo omncane uthemeshona wathi akamceli ukuthi ezikwakhe ngenxa yokholo lwakhe akangcwatshelwe entombini yakhe wagcina engenziwa langa inhlambuluko kwangenziwa lutho. Okay, sorry about your losses Magoba. Yeah, ngizomphendula sesikodwa ngicela ukuhamba kanye naye. Njengoba ethuma wakho akamfuni ushadile noma wakho kanye nengane? Cha akashadanga nje waqala thina so oshadile imine ngimdala okungiphoqayo ukuthi ngibuyele back ekhaya ngiyosiza izingane yabo kube khona ngoba mase ngifikile kuba khona izinto engibatshela ngazo ukuthi asenzeni kanje yena nje akafuni lutho nje akafuni ngisho ukusondela kumuntu oshonile akafuni lutho lo obeshonela ubhuti wami una 29 years uyena oqala ebafaneni kodwa nje ubengasondeli lutho. Okay, icacile ngoba umama akashadile vele okusho ukuthi nani isisekelo nakho konke okweni kunikhomba kuphi kagogo. So ningakwazi ukuthi uma enqaba ukwenza inani la ene khona zonke izinto ngahamba nifele nizenzele kagogo ngoba ikagogo ilona elisekelo senu. Yebo. Ayikho inkinga lapho ni right kakhulu manicabanga kwezinto efana naleyo. Ngiyaphenduleka ke sisi. Yebo ngiyaphenduleka. Siyenzele khona kagogo inhlambuluko singakwazi ukuyenza naleyo kwadi yalo okade washona umalume uyilasibona yakuba umfana naye ongasolwanga lo singababhanga bobabili. Yeah, ningakwazi ukuthi konke nikwenzele kagogo ngoba vele kagogo ilona elisekelo senu njengendlela eqondile. Okay ngiyabonga kakhulu. Siyabonga nathi. Indaba ekakasini ngithatha umfana futhi wakamkhizela Monville. Sabona mfana futhi? Sawona lesinjani? Siphilile kunjani kwena? Hayi siyaphila sibonke. Shoka baza. Ngicela ukubuza la. Uma sizobheka amapedi anomkhuba ayewenza okuphelezela insizwa othola ukuthi ishone kadingenabo abantwana okwakukuthatha isikhuni evuthayo noma ihlezi elivuthayo kufakwe la ngemumva behind mase kuthiwa hamba ndoda ngoba ube nomona nembewu yakho ungasabheki emuva. Now
umbuzo wami ke usekutheni umhlobo uqalana esitwini ke kwangoniki ngifisa ukwazi ukuthi abantu abafana njengemgulukulu abaqwayizi onondini nabo bonke nje abantu abangayiphithi kahle emphakathini yiphi indlela ababefihlwa ngayo kuqala eyayinikeza isithombe nakwabanye ukuthi ningalandeli ezenzweni zalaba ngoba misathu ukubheka nje manje emncwabeni obekade ayise ngomzimba abantu bepequza benza yonke into okade intshontsho kudutshula ibhamu uchawa idudla kwenza yonke into yiphi indlela efanele ngabe bafihlwa ngawo labantu abawulolu hlobo lesilibalile. Okay, negathi? Ngiyawuthanda umbuzo kaBhuti. Ungayi debate on its own ngoba uqale lapho sikweni lamabhedi and nami kodwa ngangayizwa lento ngomuntu ongaganiwe ukuthi mongaganwanga nje wawenziwa ngalendlela esho ngayo udlule futhi nje usheshe wehliselwe enzansi before 12 ukwenzela ukunqamula lento leyo ukuthi kungandi umuzi ngawe. Alright, if uBhuti ebuza ukuthi yipi indlela okungenziwa ngayo njengamanje ukuze sidiscourage le trend esiyenzeka ukuthi sesifuna ukuthi umuntu mangabe ehambe ngalendlela noma kade uhlobo oluthize lomuntu and then sesimphelezela ngayo. Ngizoyiqala la nje kutheni vele sesiphila kwi society elimele and isizathu mhlawumbe salishow ukubuyisela leso sidima ekuthena abantu bazi ngesintu but kunzima ukungena umuzi nomuzi and ucishe lawo lezo zinkolelo zabantu ebesibuyele entweni ethi kudinga ukuthi mhlawumbe imfundiso yethu ithi ukujula kule generation ezayo ngoba basasi respect isintu. Nazo angeke sikwazi ukuphoqa abantu ukurespect isintu ufika ekhaya ibhokisi lilapha ya Umsamo kuyaphuziwe kamereni elukuthi ngesingena door to door and say people change. Kuyaphenduleka mfana futhi? Hayi ngehlela ngezansi ngiyabonga. Sekuumndeni okufanele udecide. All right. Ukukakasi indaba 0861596596 sikhuluma namhlanje ikitopic uraise ufisa ukureza ngizokukhumbuza nje ukuthi it's not about asking questions only mawufisa na uclarify izinto ezithile wamukelekile 0861596596 iyo le indaba on Kakasi FM. Just to remind you before we wrap up the show before 8 we'll be giving away amatikiti right in case bukade ungazi ukuthi izinto zenzeka this coming Saturday, right? It's a show enziwa Stella Trois and ngizokufonela mase ngikufonelile and then ngizocela ucule ingoma eyodwa from the artist akhona, so then wine kanjalo ke busiyasijoyina this coming Saturday. All of that kuzokwenzeka ke kwindaba eGagasini. All right, number 0861596596 ungabuza umbuzo kumbe ke uPaul I have umakhosi umnikathi kanye no Magubane unkomose ama expert esintu. Siqhubeka nendaba on Gagasi uzothola kwi podcast mosifice sesiphakathi kuningi sesidiscussile even nakhona la kwi YouTube ungakwazi nje ukurewind ngaseqaleni. Ngizothatha uMahlekihla now Shando from Kamashu. Show Mahlekihla. Mthiyana ngibingelele no producer nogogo nomkhulu lapha studio. Mthiyana bekukunye ebengifisa hlahle binto ebifana nesicelo. Kodwa manje mhlawumbe sengizothinta kancane kukhona useseke wafana ngathi wakacele lo uthe uphupha decent death kodwa manje impilo yakhe ngathi mina benginesicelo la Mthiyana ukuthi mhlawumbe ngendlela izinga indaba yesintu ekhula ngakhona benginesifisa ukuthi mhlawumbe njengoba kuzoqala unyaka lo landela esibheke kuona ukuthi mhlawumbe indaba ihlobe kabili ngonyaka mengithi ihlobe kabili ngonyaka ngisho ukuthi njengoba indaba i-extend mhlawumbe ngo30 minutes mhlawumbe ngiyalinganisa ngoMarch lwigagasi mhlawumbe nango September ngosuku lemlando le heritage ethu bekuyisicelo into ebiyisicelo mhlawumbe ucela ukuthi nibuke kuyona ukuthi ngithi ukusextendela yona noma kabili nje ngonyaka hayi anye ngenyanga bese ngimuvele kulo sisi kunosisi ngicathi uthe wakacele lo ntombazana olandelelwa wasemnambithi enye into Mthiyana mhlawumbe singathi seyeka ukuthi usisi njengoba ekhombisa ukuthi uyaphupha
izinto ziyenzeka futhi kodwa yena uthi side lakhe empelweni yakhe imilo kodwa wathwasa futhi kodwa kwagcina engaphothulanga kahle. Kunento ekuthiwa isipho, kunento ekuthiwa ubizo. Uma ngabe usuliphothula la uthwasa khona, angithi kuyephuma inkomo la ezohlanganisa khona ubizo lakho nesipho sakho ukuze ikwazi lento ukuthi ichume iye phambili. If kukhona la ikuleka khona uzoba umuntu vele obonakalayo ngoba vele ikuwena lento le into wakhethwa yona ngaphambi kokuba ishuzalo ngoba lento iubizo lakho ubizwele kuyona vele impawu zizoloke zikuhlupha nama symptoms athize ukukhombisa kona ukuthi lento ikuwena vele. Phela ukuthi uma ngabuya kumuntu ofana noMagubane noma Khosudlomo umnikazi bona bazokunikeza leyo mpande ethize yokuphakamisa lo gogo noma ngabe umkhulu noma yini ukuze beyihlanganise lento izoba ilanguage nawo ozokwaziyo kodwa ukuze ixhumane kahle ihigher power le ewubizo lakho bizwele kuyona ixhunyaniswe namandla kagogo noma umkhulu noma ubani lophiwe yona idinga ukuthi icombinate ngenkomo ukuze ikwazi lento ukuthi ikhulume ikhombise nezisekelo zakho ukuthi ingakuphi. Okay, nangimahlekile. Yes, ngiyaxolisa kulokho. Siyabonga bodi. Ngiyacabanga ukuthi ngalesikhathi ngiphendula nangalisa sikhathi ngithe mhlawumbe ngelinye ilanga kufanele siyenze intwaso nje ze topic on its own ngoba vele ijulile and asikwazi ukuthi si highlight all the details because right now masiphendula usisi wakacele uvele confused ngoba athi amakhehla seyaphuma kwamakhosi akhe akhuluma phezulu ayisemshiyile esesenzansi so loyo muntu udinga ukuhlalelwa phansi because uma ungamnika a highlight ya lento abhekene nayo angeke akwazi ukuyi-understanda instead uzobe mhlambe blame people abam-advise before but ngiyayithanda indlela oyihlaziye ngayo bhuti noma oyiqhamukise ngakhona ngiyabonga kakhulu. All right, siyabonga kakhulu Mahlekehla. All right, and then leke oyishoyo ukuthi kube nendaba extended we will take it to phezulu mphathi wethu uzofuna iconsider and then abuyeleke kuwena. Siyabonga bafethu, we've come to the end of the show namhlanje. Sibonga kakhulu nibe kanye nathi. Manamba zakho mnikathi? Ngitholakala eMaritzburg endaweni yase Willowfontein ngase clinic. Number yami ithi 074 051 4679 sisebenza ngama appointment so ngizocela abantu bafone oba WhatsApp asiwachaza amaphupho efonini ngiyacela. Siyabonga kakhulu makhosi umnikathi lo and then yakhe number makubane Sohlaza ngitholakala inombolweni ezimbili eyokuqala ethi 061 921 9881 esibili ithi 079 428 0757 ngolwesine nangesonto eClermont amaholiday amahle kubantu. Right, sibonga kakhulu Makubaneke lo endohleleke uzolithola ke kwi-podcast emabuya kwi-app yakakasi kungenjalo uzolithola ke kwi-YouTube channel Indaba Yesintu. This is Indaba Yesintu. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business, Isintu. Nazo zonke indaba zabasha.